spirit of integrity, it was slow but sure, steady but sure. Bayeka bathola izinto. Umfundisi wami omunyaka ngomthanda wayethi isikhathi siyosho. Isikhathi siyasho. Kuthi wena is this right lento oyitholeyo noma cha? Ngoba isikhathi siyakutshena ukuthi awuthola into right noma cha. Ngoba iyona into right ezokutshena uma qhamuka uGoliath. Yona into ezokutshena ngesikhathi usingelwa uSawuli inkosi. Wena unginkosi kodwa usingelwa inkosi. Ngoba into isitha siyamuzwa uChampion mayigcoba umhlaba. Uyaqala uku-athetha. Ngoba uzwa nje wathi uma uJesu efika emhlabeni wazwakathi uChampion ugcoba umhlaba. Ingakho basothi hey Josepha, hey Maria, thathani lo muntu nibaleke naye ngoba uChampion uyeza khona umuntu onyathela umhlaba. Ungabi nenkingi ukuthi uyazingelwa, yinto nayo etshento zoba yiyo. Hey Jesu. Akufanele wena ube nezitha. Lithi iBhayibheli mina ngoba isitha sezitha zakho. Wena ungabi nezitha. Kodwa wena fanele uthande izitha zakho uyithandazele. Kuze zibe ngekaNkulunkulu ungabi ezakho. Jesus. Yes, I'm joking. So I'm going to tell you right. Bobo, no Paul. Bathi masebe kwenze konke. Khona ke kenzeka lapha kimsizini. Uyabona uma unento kaNkulunkulu yahlekisa. Ngelanga kwafika anonymous letter. Yangena in my office. Yathi wena usuwenza indawo yomsebenzi yaba iChristian Center. Hey Jesu. Mama kenti kuze umuntu ongakanani, umuntu okwi top management. Ukhuluma nomuntu ongaziwa maye khona noma khona noma ngeke. Ukumhlangano uyaqhubeka noma ngeke. Uyazi uthi i-anointing your Paul. Yes, I'm out coming. You see, I'm very sorry that I'm going to preach, as you know, but you see, Mount Nalent, if I know Joseph, Mount Naito, I show you, money, no matter how far I'm cutting, upon that fool. Nothing much, Master. We fool the anointing, the genuine anointing. You see, let me tell you, if you are the Mutosfazan, you want anointing, come on, apostle. Actually, this is not the instant food. Actually, no parish of food is a man's, you should attend a say by parish. No. So that is cut, Babu Buchale, Ufini Shobo, Ufune. Woman, kunama substations. Kona pozo ngena khona ukhokhe. Kona pozo uzokhona pain. Kona khona zothi don't give up. This and that anointing is anointing Lord Paul. What? Let me tell you. I'm glad to have. Right? No, I don't mind, man. Man, I told about healing the mother is. Ngoba bazothelela baba. Yeah. Eba, phela lesisho wasilandi ubona. Isigcine bazwaba manje. Yeah. Hey, mina ngiyamangala up to now. One wife. 4 kids. No more than that. There's no secret of things. You see, the anointing iyakwenza when it's sick, onakho. Awufuni ukuthola into ngesiye yakho.
kodwa iflask, a flake, a phone call, anointing. Let's ufuna izinto ngesizwe sakho. Ube nabantu ongaba ubi nabo. uSaul walelwe noDavid ingane. uNkulunkulu mbona ukuthi uhamba nawe uma kukhona abacathamela kube khona uNkulunkulu akulethela uJonathan. Njalo uyobona ngoba bekhona uJonathan akutshela ukuthi kade thina uSaul ngawo. Njalo umongo lodeze ekuhlebele ngoba uJonathan wakho. Kumenye into namhlanje esijule kakhulu. Mama la baba la, there's anointing emzini wakho. Don't worry ukuthi ingane zidla ama drugs. Don't worry ukuthi akho umuntu osebenzayo. Don't worry ukuthi bayazala abantu. There is no progress. Kodwa ngoba enye into uNkulunkulu uma izokwenzela uJobe kuthatha isikhathi ukuthi afike ku chapter number 42. Ngakancane kuJobe bakithi. You see, lithi kwaphela konke kwakungokwakhe ngoba kufanele kuphele okwakho. I-anointing yophondo yesu ungagive up noma sebethi thu uNkulunkulu uthi angeke ngithi uNkulunkulu yini. Uma seqedile all this process uthi uNkulunkulu kuye usembuyisela kuba double ayenakho. If nezingane zakhe zazingenela onobuhle nemfuyo yaphinto because i-anointing ungabi newala ukuthi awuboni lutho kodwa khonza ngoba ngesikhathi ukhonza there's something developing ezweni lakomoya loyo dilinde unganyazi isikhathi singakafiki khonza kuyeza kuzophela. It doesn't feel great away because I'm verse number chapter number 3. Chapter number 3. Chapter number 3. Manga process. Osia. Kona Samuel. 2 Samuel chapter number 3. Uthi. Kona lapha athi uNkulunkulu lapha awubulala khona umbuso kaDavid amini kaSaul uwenza uthi chapter 3 verse number 1 wakukhona ukulwa isikhathi eside. Second chapter 3 verse number 1 sister. Wakukhona ukulwa isikhathi eside phakathi kwendlu kaSaul nendlu kaDavid. Khubeka ma. uDavid waqhubeka ngokuqina njalo. Yabona izulu siyathi uqina ngathi uqina lokho kuphapha. Yabona ukuthi kunehayi. Okay my sister, come on. Ngapha indlu kaSaul yaqhubeka nokuncipha njalo. Awukhuluma ngelonye ulimi. David grew stronger and stronger. Stronger and come on, stronger and stronger. No, man, I'm from West Africa. I don't want to do that. I don't want to make any mistake. White House. Please, could you start afresh, please? Okay. The house of David lasted a long time. David grew stronger and stronger, while the house of Saul grew weaker and weaker. Weaker and weaker. You see? I like this thing, man. You see? Ubayeke baye phambili, but wena zilungise nje ube right. Yeza i10 yakho. Ngoba uNkulunkulu udila ngaye uSawulu is getting weaker
and weaker. But when you are stronger and unento baba mfowethu, I'm very sorry my bro, ngangizanga kahle kodwa ngiyezwa in the spirit man. Unento, you don't worry ukuthi bagcwelile. Hey, Jesus. Kodwa uma ungathola bathile nje abanophondo, ugcobo lophondo, bazoba stronger and Strong. don't worry ukuthi umsebenzi awutholi, but you'll be Strong. don't worry ukuthi umakhelwane zonke izinto ziyenzeka, but you'll be ngizwa leyo nto. Hayi bethu uzoshaya izandla lo nto ungasabi nje. You'll be stronger and stronger. Your enemy will be weaker and because lento anointing ewuphondo ifana namazi ebhetri. Manje yashaya intweni yenqaqada ayiphindi salunga. Fana nempahla mangathelwa ijiki. Yabona mangathala elibhuke ngathi spot. Shizinto. I-anointing nophondo there's the mark, there's something eyenzekayo ezweni lokomoya. Khona izinto ezishintshayo. Kodwa ziza kancane kancane uzogcineni uzoduma izulu. You see, uma uNkulunkulu akunikeze sinenkinga abazane baya don't rush. Musukujaha, take your time, walk on. Musuku abantu hamba ku red carpet, musukugqwanguzela, hamba kancane. Makhona intatheli sikubuze. Ukwazi ukubaphendula. Kuthi yini ithemba lakho? Uzani usuke lapha? Don't take granted that we are here. In the name of Jesus, we are penetrator. Njengempande egcwaleni, we are phambili, backward never, but when front sliding. We are not the undertaker, but we are overtaker. We are overtakers. We are not the undertaker. We are going forward, forward and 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 forward. We are not a caretaker. Fundiswa mkhona ama caretakers. Ngaba yeka ama caretakers. Athi Josh, you cannot do this. Ngeke uqualify. Kanti uqualify ukuthola 1 million. Ngizwa ngathi why David is so powerful. The anointing yakhe yahamba step by step. Ngachaza lokho isikhathi sike ngiqedele. Ngiyatolisa ingane because amanye ingcolela abanye ya maybe bathe kuba lost kancane. But I know what I'm doing. Ngayifundisa ukuthi lapha enkonzweni sengifundisa umkhubo omunye nje in my church. Ngisho khuluma ngetheme eyodwa from Sunday to Sunday. Funa beyilandele into engikhuluma ngayo ukuthi ngithini. Ngiyaxoxela. Angifuni ukushaya ngiqhamuke namhlanje ngamangwevu cha. Ngeke ngikhwiceke mangongcwele ngikhwica nta afana ngesime kancane ngifaka isithupha lapha. Khona engikuzwa lapha. Kodwa ngifuna ukuthi ayilandele into isikhathi singiqala into Sunday qhubeke nayo Monday.
Tuesday. Qhubeka nayo uze bayilandele. Ibe nesiphethe into yakho. Wenza ukuthi bangene kahle. Uma sebengene kahle zikwazi ukuthi angavali kamehlo manje ngifundise ngavula amehlo mina. Ngithi hallelujah. Noma ngizwa ukuthi akasho into right because usabhibhidla usakhathiza ingane safunda ukuhamba unqathu. I don't penalize, I'm not penalizing. I'm sure to when is this wrong. No ngiyambuka nje. Miyeke ngasholo. Ngoba fanele ngibanikeze freedom of worship. Yeah. Jesus. Ade ngimfundisi wami uthi nalokukhuza abantu sithi shi ungathi bathuma uNkulunkulu kanti abamthuki basuke bebhibhidla abambizanga ukuthi weNkulunkulu bathi ukuthi ba cha basuke bezama ubhibhidla ngeke ukuthi ngoba ku wrong lo nto. Hey. Msana ukuthi ngathi nisenkonzweni njalo amen. Usebenza njalo fanele ngibone nanka amathwasa abaprofeti. Bese wabuyiseceleni ngibafundisa. Fanele bafunde. Yabona lani zami namathela lingathi ke. No, I'm not much evangelizing too much. I'm preaching as I preach now. Yeah, ngoba fanele abantu masebenze lapha fanele ibe nayo change. If indlela eshumela ngayo ingabi nalo ushintsho ayikho into eyenza is a waste. Ngoba igospel fanele let it change your attitude, the way you see things. If you open the eyes you must see something. If you close the eyes you must see something. Fanele ikwazi ukuvula amehlo akho kamoya. Ukwazi ukubona into isekude. Because this anointing yakulekelela. Lithi iBhayibheli ke umbuso kaSaul waba weak and weak. And David stronger and when you go to show ukuthi ingane iganile ba zathi inkomo iseza sajika eMenmouth. Don't worry. uNkulunkulu unayo indlela akanayo inkinga. Ngoba umxoshwa ke umxoshwa kodwa umfumana indlela yokuphela. Qamba amasi. Lisithi sifana namanzi achithekele ngakuqoqa. Kodwa uNkulunkulu unayo indlela yakhe. Unayo indlela yokuyiqamba indlela yokuphila. Akakazi uNkulunkulu ukuremove anga replace. Ake ngisho lokho mhlawumbe ngivale ngalo. You see, uDavid ezoya phambili baba. uNkulunkulu uzomkwenza uSaul oyisetheshwa aphambane intambo ochunywa zishayisana. Uma ezosizwa usizwa uye lo angamfuni. Ngoba baba uma abantu bengakufuni ngicela umthande kakhulu. Manje engakufuni. Menzela ukungamphanga ngitshela ngisho imoto. Wathi ayithatha la imoto baba. Sesizwile ukuthi thatha la imoto. Uriske ngayo ufuna ukuthatha amalahle waphose kuyo. Inkinga yethu ukuthi thina sibe sibe nabantu esibazondayo. Uswenza into wrong iformula ivuka. Ithi izitha zethu sizithanda ngothando Anifunda ukuyithanda izitha zethu. Silingisa uJesu akathi uyazi uJesu man umelusi wempela baba. Noma ehlaselwa kalahlekelwa umuntu. Uma befika igebengu sizombamba amaqili uthi nifuna bani uyelo bavele balahleka phansi. Wathi hey vukani wathi uJesu ngesikhathi ebethelwa akadayisanga umuntu. Kodwa izikhulu zethu ezisiphethe umhlaba uma zilwa zona ngendlela ethile kuphela thina. Kodwa makuhlasela uJesu kusinda thina kufa yena. Ayingisho wathi uma esuka lapho
wahamba wayogcotshwa kwaJuda. Lithi wathi mayihlala lapho waphinde wathola a second anointing wayogcotshwa kwaJuda. Kwathi egcineni wayogcotshwa ekwabizwa uIsrayeli wonke. Esethola a third anointing. Angaso isikhathi sokuxoxa le yenzelwana. Kodwa ke ngimele kule third anointing. Lithi iBhayibheli uDavid wathi ma egcotshwa for uIsrayeli wonke wagcotshwa neminyaka ewu30. U30 usho immaturity. Ngikhona? Wena msokujaha noma akafika umuntu uyezo wakho woze enkonzweni. Wena msokukhathaza lekanutho. uNkulunkulu ubeka indoda engcono kunalona wayithola lona isammucuza eyakhe yalolonga nayisathandaza bayeza uma ufika lapho lithi iBhayibheli wagcotshwa neminyaka ewu30 njengoJesu wangena kwi-full ministry at the age of 30 ngoba kwaJuda benganikeza umuntu umsebenzi agcotshelwe isikhundla ngokuphelele engakafiki u30 usho immaturity ngoba lithi lapha iBhayibheli wabizwa ngama-elders. Mhlawumbe ke ngisho spiritual makhulunywa ngama-elders asenkonzweni kukhulunywa ngabantu akushiwo amabhulukwe senisihluphe nje lokho sineyinkinga eziningi zamabhulukwe akushiwo ibhulukwe kushiwa immaturity. Isho ukuthi when you reach to 30 lapho kwa-Israyeli bekuthi uma khetha umholi ubekhethwa labantu abangama-officials abamaziyo kahle umlando wakhe. So uDavidi uzabuse isizwe sonke wabusa eneminyaka ewu30. Lithi iBhayibheli izwe lonke laba nokuthula. Angifuna ukufundisa amaphesha amaningi kodwa ngifuna niyibambe lo nto. Yes today uthi uma ungcwele kimi ngiyeke uthi uma ungcwele kimi ngicela uyikhulume le ndaba ye-anointing. Angazi ukuthi if you want to be anointed ngoka Jesu uthi uma ufuna uba mkhulu bayisikhozi, if you want to be great be a servant. Ani abantu bezomphostoli njengobenza inkosi kanje. He is a servant. Uyanikhoza. Anibamhloniphi umuntu olandela abantu. Anibamqaphela ofuna nihambe ngendlela yamagundwane eyodwa mamxaka niphathwe ngamakhanda. Manje crisis angazi ukuthi utshena bani. So suka lapha esikole funa sizothi hey yini hlala phansi wena wozala wena ume kancane because because uma nenza njalo once we are partnership naye i-anointing anayo idedeleka kuwe. Nokithatha isikhathi kodwa uyaphilisa. Haleluya. Sesizothandaza uma ungcwele uthi ke kimi uma ibandla lingathola ugcobo nophondo likwazi ukulwa izimpi lunga-at resource. Akakhuluma uma kunezimpi as-at resource ngoba ibandla liyimpi lona lodwa lingumzimba kaKristu. Uma seli-matured uma context-sikayo lapho liyazi ukuthi fanele liletha amahluli lakuvimba i-bleeding eyenzekalayo. Uma udlinte no-poison umzimba uyilwela yona naloyo nto. Nebandla maselikhulile lathola i-anointing yamafutha ophondo liyilwela izimpi and-at resource impi bikhipha kuye ehlasele esitheni.
Esithandazana ngesimeni ngenyanga. Lesimeni. Khona lento okuthiwa ezokuhlasela ikhaya. Siyahlasela nangengoma. Siyahlasela nangezwi. Siyahlasela nangomthandazo. Yebo. Ngoba khona lezi ezokuvikela. Kodwa akufanele ube umuntu ovikela njalo. Akufanele sibe ngamagwala sifisa umoya omgwala. Kodwa simusela umoya sibemeze ngawo sithi apha baba. Sikwazi ukuhlasela izidleke zamadimoni. Lesidleke silapha kunendawo yasoluntu. Lezinto ezibamba abantu bengayiphambili. No, la yonke into ongayicabanga. Kodwa makuphakama ibandla kaJesu. Iyahlasela. Sesiyathandaza. Ndebele. Uswele lutho. Uthi umshumekazi konke ehamba kahle. Lokungabona kubheda masena uNkulunkulu konke ehamba kahle. Ngoba uyakwazi ukuyivusa indodana esifile. Uyakwazi ukuvusa iphupho lakhe esifile. Uyakwazi ukuvusa umshado wakho esifile. Uyakwazi ukuvusa yonke into yakhe esifile. Uyakwazi ukuvusa inkosi esifile.